ubuthaka bethu, wathwala izifo zethu. UkaMateyu 8:17. Ukoninyanga enkulu Egama linguJesu, elapha izifo zonke, wozani kuyo Jesu. Inegama elimnandi, elidlula nezinyosi, maliduswe ngabantu, igama likaJesu. Kukhona igama elihle, lisiza abantu bonke, lihlanza amalepheronke, igama likaJesu. Inegama elimnandi, elidlula nezinyosi, maliduswe ngabantu, igama likaJesu. Nina zishosha hambani, nibonga uJesu wenu. Ziyabizwa nezithulu, zokuzwa ngayo uJesu. Inegama elimnandi, elidlula nezinyosi, maliduswe ngabantu, igama likaJesu. Ikhona inyanga enkulu, yelapha izono zonke. Zonke izinyanga zomhlaba, zelapha izifo zodwa, kepha lenyanga yelapha kokubili konke lokhu, ikubopha nyandanye, ngegama likaJesu. Ubusela buyelashwa nguJesu oyinyanga, amangana yinkohliso, belwashwa nguyo Jesu. Kepha lenyanga yelapha kokubili konke lokhu, ikubopha nyandanye, ngegama likaJesu. Ikhona inyanga enkulu, yelapha nalulimi, inyanga leyo enkulu, yelapha nenhliziyo. Kepha lenyanga yelapha kokubili konke lokhu, ikubopha nyandanye, ngegama likaJesu. Izinyanga zalo mhlaba, zingexolele muntu, zingemenze abe mhlophe,
athembeke ezweni. Kepha lenyanga yelapha kokubili konke lokhu ikubonga manyandanye ngegama likaJesu. Matthew 18 verse 17. Matthew 8 verse 17. Masicela mfana naku-16. Kwathi sekuhlwile baletha kuye abaningi abakhwele ngamadimoni, wakhipha omoya ngezwi, waphulukisa bonke abagulayo. Ubani lo? Umkhwekazi kaPetru nabanye abagulayo bayaphulukiswa. Okusho ukuthi uJesu wayesendlela wakhe. Ukuze kugcwaliseke okwakhulunywa ngo-Isaya umprofethi ukuthi yena wabethatha ubuthakathaka bethu wathwala izifo zethu. Amen. Iphela lapho le ndaba ekukuthi njengoba liqulu lisho ukuthi khona inyanga enkulu elapha izifo zonke. Le nyanga le iwuJesu. Le nyanga ayikho isifo engasilaphiyo. Kudinga nje thina ukuthi sizinikele, sithembeke kuyo, sizibike zonke izifo zethu ezisiphetheyo. La uJesu wakhuluma lamazwi ngoba wayephakathi kwabantu. Kukhona nomkhwekazi kaPetru naye ephethwe umkhuhlane, umkhuhlane which